Uyakuphi wena baba? Ngiyangalapha mama. Okay, sokugibela emotweni. Oh. Yeah. Uhlala wena? Ema ngihlala phaka amavuso ngale kule ndlela lengena ngale. Oh. Okay. Ngahamba yini? Ngikuphe ekhaya. Hlala nabantu khona. Bengisayide ekhaya kahle mama. Ekhaya le bengihlala khona kunedinkiya. Alright, singahamba. Cha, Sekami. cha kudinkiya mase. Ngifuna umuntu angiphendele lezi ayiphele na Popeye. Imaphi na Popeye are out of date shem. Yemngani, Yes, sofuna girl. kuhamba ngcono. Hayibo mngani. Ngifuna ngiphusa ku sex mngani. Wena uguqa uhlezi umgogo ukufakela into ekufakile. Emngani ngicela ku Buta kulona mangithengisa la market la konke buta kulo. Suka amabhoze naba wakhona. Mngani malini amafeja. Mngani ngiyakhweshela mane imitha away mane mngani. Ungasenze. Mngani ngifuna kubona ukuthi nawe uyakade Okay mngani 5 rand. 1 rand. Hayi yabo ke lokho mngani. 50 cent lokho lokushoda kanje. Unyuka mina nyana. Hayi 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 Mngani. bengicela mngani. Wena uyakhula wena. Uthi ungasaka kusebenzeni ngiyakubona nokuthi. Bathi nje ngani Ngiyela umsebenzi. Makhosi. Ngifuna uhambe uyenyela entabeni. Nanifikile entabeni ningigubhele sijabolo. Ungigubhele emhlonyana. Makhosi. Nifuna ukuthi nasigubhele timflet bese sihlanganisa. Yabona lesengigciniwe le mfema sanitizer le. Eish makhosi. Nifuna sicathi COVID mina. Sicathi le COVID na 19. Before Makhosi. nathi nje makhosi. Nifuna sicaze COVID ngeke usicaze thina but nifuna ukuthi bayekele usanitize. Sicaze lokho sanitize kwabo lo sifake lokho efle sikuphethe. Makhosi. Yabona lo gogo lo ayidolo. Nifuna ukuthi unaphinzi nimbuyise. Makhosi. Yathi le Le makhosi. unifike la wahlala phansi wanivulela idvaba. Ah makhosi. Makhosi amakhulu, makhosi amancane. Kodwa njani phuma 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 angizoqini phuma mitongalo. Kuphi ukudla kwami ngoba ngilambile mina. Langa lonke ekuseni ngiyathana Udla kwakho. Lokubheke ku. Lokubheke ku. Yabona? Wagcina nini? Nawumfatha ngibaphe. Wagcina Sonke nini basikhala ukuthenga namntwana abantu. Wagcina nini Ngiyabulala mina uyangifa Wagcina kabi. nini ukuthenga ukudla? Ngiyakutshela uphathe. Ngiyakutshela uphathe. Ngiyazalelwa. Ngiyakutshela. Ngiyazalelwa kuba mina yafelwa abadala. Ekse. Sihamba ngalo mshini. Ha, boy boy mfana ngathi into etinqane leti boy khululeka relax. Phela nami ngifake mfowethu. Ekse wona siwabheka nje yami. Thokoza mama. Mkhosi. Thokoza mama. Makhosi. Sidangani namhlanje. Sidangani. Uyathi ngifuna makhosi mina benginelithemba wena ukuthi ngilomkhanza. Hawu, nakangekho makhosi kuba ngimi makhosi. Fanele uthi ula. Hayi bo. Ngikwethembe nje. Thembe ngithembe ngithembe make ngithembe make. Eish. Ngiyakuva nesikhalo make. Ngiyakuva nesikhalo. Hey kunjalo thina Nkosi yami. Eish. Ngathi lekhaya inhlalo ayisekho. Ngathi ngibheka le ngiyaphazama ngithi ngivuswa phasi ngemphama. Ngathi ngibheka le ndvodza nje ayisangiva. Lekwenta kahle nje kungishaya yonke malanga. Yahlalela kungishaya. Aseningilamlele thina nebakithi. Hey make, ayindlela ngikubona kakuhle neze, kakuhle neze. But nginaso sihlazululo saloko make. Asengubukele. Makhosi. Okay. Hey, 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 hey. Hey. Ake. Dot nawufika nje ekhaya nje. Makhosi. Uthi nawe umphakela loyo kudla loyo ndoda yakho. Ey. Hey. Makhosi. Makhosi. Uvuvutele kancane. Ngivisise kahle manje, ngivisise kahle, ngivisise kahle. Uvuvutele kancane lapha ekudleni manje. Hey. Ah, ndoda ngeke kwengcina 3 days dobe sewubona umehluko manje. Ngingabonga nakungaba njalo, ngingabonga. Akubonga manje, akubonga nje, akubonga manje. Nakho lapha. Sebenzise kahle leyo mthi. Yevakala makhosi. Makhosi amakhulu. Hey. Hey. Kunemvula engayitfoli ngamake. Kwenteka la. Like uhlala khwehlela and definitely akusiyo iflu leya. Ngiyamnaka ustrange nje kulamalanga. Mama sekune stepfather. Hawu manje siyamkhwehlelisa. Phela mhlawumbe ngathola ama love messages. Kahle. Kahle. But definitely there's something wrong. Yeah. Ngiyabonga so. And we have to find out ukuthi yini. Yeah, kumele. No. Angakhe plan mina ukuthi ngithole ukuthi kwenzakalani. Yeah, usheshise. Please ngidawuzama. Uzama ukuthola ukuthi kwenzakalani. Ye, yeleshongo. Hawu, chile mina labantwana bakuphethe njani? Hey, Zwane. Akwadi mangwe. Bangiphethe ngesila lengakhona ukuyichaza. Ngiphila kakhulu la khaya kumatima ngalokuthi futhi ngiba wedwa wena ubuya ekusihla onke mala. Tema. Kwala angibulale ngetandla. Awu. Angimadi lo mntana sowunami. Uguquke noma uyathomba noma kwentekani angadi. Yathi imhlolo naye. Bowathi nje kuthi ulahla imakethe yami. Nyalo sebangenele singenelena la ngusibha. Na na. Kahle ukhona ulala. Sebanje. Banje. Yathi imhlolo naye. Kanti sibha mina bekangcono la khaya. Uyathi shano. Shano yesho itolo. Ngiyabakhanza lapha ya endleleni. Bobabili naye nalo. Naye nalo. Ha. Ngiyababuda lokuthi niyaphi? Uyaphendula lo uthi mina ngeke alalele tidzakwa kusho lo. Sibami. Kusho lo. Ha. Lo tsatse wabo ke tema bekungathi sibonzanga. Bekungathi nje sibonzanga. Usho yena mbamba. Wathi umhlolo naye. Esibhamu. Esibhamu. La ekhalazwana. Ngicela uthathe budvodza. Ukhule. Siswati sithi budvodza bukhulelo. Nyalo sibhamu sengibuke wena ukuthi unake lo makwakho. Leli khaya. Ebesewendani wena? Onosimhlolo. Ngiyabona. Uyangiyathela wena. Nice. Ngibona lesicetha ukukhuluma kona lo. Ebesewendani? Angibana nawe. Umnake fu anake wena. Ye wena, angisenza ngayakho. Hawu vele usuyi. Ukuvila ucheke usuyi. Ngathi mina ngakusakada ngemali. Maphoyisa khona lokho ngokwathi lokho ke. Maphoyisa khona lokho ke. Awungithusi mina, angiwesabi futhi njalo nje. Nafuna ukuqola khulumela futhi batangishaya. Oh, awuthende nje. Angithathela into la into umsakada sophuma le demon. Angusabi mina ebhayini. Mina ngikhokha lonke demon leliphethe. Wathi utselela kabi wena. Tselela nje kahle. Uma kukho imvusa yakho. Ha? Uthini? Uthini? Babe cha ke babe. Asumvimba ufuna kumshaya lo muntu. Ayimxolele babe uyathi uhlangene la khaya lo mntana uyahlala. Sithandaze. Funa sithandaze la khaya babe nithandaze. Elasho lo muntu ufuna ngikhokhele demon lawe atongenela. Nangabe nifuna mina ngiyeka nomnake funa benifuna niboxoza mina lo mnake. Ngithulele nomlomo, wani nomlomo. Hayibo, hawu. Ngusibhamu ngitema ngusibhamu ngitema kwente njani? Hawu. Umfuna athi onke lamalanga akasondli la khaya. Mhlolo wami. Mhlolo nje watema nazinasibhamu. Wena kaya wena. Yalo wona nangumntwana. Ngimona umfake ehlathini. Ikhulumele wena tikhulumele. Ngibona ngani ukuthi wena njani? Usondlela ngibone njani ekhaya wena? Hayibo. Umuntu ngifuna ebomela wangatala ebomela wakhipha lesiso namanje. Uthuleleni hawu. Ebomela wakhipha lesiso. Usafika ngivosa lenjenga yena mina. Ayingondla ngento ilofu. Qase ngithi ngivala sengathi ngifuna abafana mina. Hayibo. Vele bafana labafuna. Ndabafuna vele hawu. Kanti ufuna bahamba bayenzanza leso akanam. Ema udla inyembe titaka, udla inyembe takhalela umfulo na. Hawu kahle nini. Sambe bafana. Ungabuyi, hamba ungabuyi. Selela kabi. Manje wakhala shona lo mlethzelela lo hamba angabuyi. Wena sibamboka ukope lento lentiwa ngilo thathe wena. Ngakubhava umlanga ngana enduku utawubona. Hayi. Sunemntwana ushindwe nje imhlali kubolile nje phuhlu. Bathi umuntu akadala ngabole emathumba basho lento le. Lokubona ngithi la khaya. Sicalekiso selikhaya. Sama ngisadi mina. Labantwana ngiyazama ukubakhokhela nangekwesibhayibheli. Ngizamile nangibakhulisa ngendlela uNkulunkulu lathi angibakhulise ngayo kuze nase sebakhulile bangisuki kuyo. Kodwa nje angisadi Nkosi yami. Nansi inkinga uyangivimba lo mna ngimshayile kwaphuma lamadimoni. Lo ngangimshayile la shona. Nawe babe unatha kakhulu la khaya. Bungena butshwala bami. Bungena butshwala bami. Awuhlali la khaya ubuya ubusuku nje wena mina ngitakulula wena ngitakulula abantwana ngitakulula wena konke ngimi. Lalela shongo lalela. Labantu bafuna umzaca la. Wena nje kubungeke lo muntu ngamdonsula abantu awungenela yini. Hayi babe kodwa bafuthi umthandazo babe. Ngiyabona lo mthandazo sibite emakholwa sibite emakholwa baba. Makholwa. Endela khaya othandaza babe. Boni. Wadla amachesi. Oh. Boni ngikhuluma nawe. Wena jabulisa lempilo lekhona la khaya. Impilo yami manje. Iyade ukuthi manje babe naphusha imali. Wendeni? Wamshayela ukuthi akafuni ukumnika kudla. Akuthathe imali ukudla mangabe yini imali yakho ayinathi. Busiyadlala. Usha imali, lo yamali, lo yamali. Nevela ngisaduthi ngento nje. No, siswami, thula siswami ngiyalungisa. Ngenzeni yonke baba ngiyithanda. Thula siswami ngiyalungisa. Ngiyithanda nje ngiyalungisa thuleke. Ngenyalo nginesikolo ngihluphekile ngisho imali yokufunza, ngisho imali thula thula siswami. Why kwenteke kithi lokho? Kwalunga siswami ngiyakulungisa lokho, ngiyakulungisa khuleka, ngiyakulungisa, ngiyakulungisa lokho, khuleka siswami. Ungakhala kakhulu. Tolunga siswami, tolunga. Vele baba lo mntwana indaba ngekabi but ngiyayilungisa nami ngifisa kakhulu kakhulu. Kakhulu, angaqedi esikolweni. Angazambulale. Khululeka siswami, khululeka. Ngiyayilungisa nje. Sengikhona, ngicela sisele kancane, singabhansi, singaqedi, ngiyayilungisa, khululeka siswami. Ungakhala siswami, ungakhala. Ungakhala. Ngithanda sokhala. Ungakhala siswami. Tolunga. Thula nasiswami, thula. Siyalungisa lezi. Oh, is that Kenyan again? Hey, bring it back, bring it back, bring it back. Lead up, got me thinking, babe. Tell me if you. Yeah. Ngiyakuva sibhamu ngani bhuti omkhulu. Bhuti omkhulu ngiyakubona bhuti omkhulu no uyabona impilo yakho bhuti omkhulu iyasisiza manje. Ngikhaya vele nje. Ufuna kube nginyuphephe. Kanami yathi yathi ungivisa buhlungu manje sibhamu manje. Awubuka nje thina mfethu buka nje thina mfethu. Yonke into nje vele yatentekelela nje isikhathi nje esincane yabonela nje nawe. Kuphela ngathi angikuhlole phela ngifuna ukuthi nje manje ngithi noma sengiyagcinza gcinza nje. La ukhona ngibeka sinkwa etafuleni. Usabeka sinkwa ekuseni mfethu ubuka nje thina ekuseni vele konke nje kuyashelela mfethu. Mina mfethu ekuseni ngiba buhlungu ngibona wena njalo wena sicane bakashane phela nawe wena. Uyakhumbula njalo isinto lokho ema high school tincingo kwabantwana uyakhumbula. Ekuseni babuhlungu usibhama ekuseni. But yabona mina ngifuna mina wena njalo ngisekuthi mina nawe ngisalokhu ukupick up angivuse. Ngifuna ukuvusa sigebengu sami yabona ngithanda nangibona ugcoke ibhulukwe elidabuke kaso. Emlephu yinje lento leya nje. Na ugcoka nje ngathi impela. Akusiko ukugcoka lokhu kufanele ukuthi wena ungagcoki yini isithidi inja yami. Eish. Hayi inja yami, hayi inja yami. Ngizama phela Brian nje manje ngithi nje. Into letincane lento njami into ngidinga ukuthi nje sibhudele ukuhlangana uyabo. Into letincane isigebengu man. Into yakena suffocate awuphethe suffocation uphethe wonke isigebengu. Suffocate out yami kulele ngiva buhlungu man guys. But ngijabula lokhu ugcina umfolile sizokhuluma. Ngizo esigebengu. Naloku nje mfethu ufika nalandlini ekuseni mfethu esilungu akunalutho nje akusangabheki olidini lo mfana endlini usheshe wahamba. Kuhle mfethu nami ngikhanza nje ngibona na screen esigebengu. Umntwana into egcwele nathi. Yilo yilo. Yilo mfethu. Jayami lobona na uphethe mina. Khuleka kusente wasoft ngidinga babuhlungu ukuthi ubhudele ukuthi sihlangane. Sichamuka kashane thina nje. Uyakhumbula sendele komishikashe owele ema high state ingcingo lo. Safuna bo 200 bhema gwazi bhema GT. Esigebengu mina sengikhashane nembiwe baba. Sengikhashane ngiba buhlungu futhi ekufika. Futhi ekufika mfethu ngiyalo ngabe shanga lenye imoto lenjani yabo. Kanjani ekuseni. But mina ngithi khuleka wena ekuseni. Umoya ngabe phasi nawuphethe mina khuleka ngiyalo nami sengisoft sengigrand sengisharp. Noma kanjani sigebengu. Unjani Temo? Aphila make. Hawu ngiyaphila nami mntanami, ngiyaphila mankwele. Ake nami into namhla kwendekeni. Hawu, iphi imakethe yami etolo sisi? Imakethe? Le lena lengikunike yona ekuthiwa ungicedisele. Awu make. Awu mangwena awuzibothe. Kanti ngakulahla lokho. Hawu Jesu Thixo, hawu sebawona. Umbitelani loyo manje? Mntanami. Umbitelani Uthini? loyo? Angiva. Umbitelani loyo? Ukusita ngani? Hawu mntanami, ngilahle imakethe yami. Uma ke ungabi drama queen, ungabi drama queen. Yenza leyo. Manje uya ukukhona ufuna ukukhuluma ngibambelela mina I have a date. Ukhuluma nami kanjena mbali? Make soyithula Romini. Nemva kokuqabe ngichithela isikhathi mina ngemarket. Ingimoshele ama customer nje wekuqala. Hawu, abasangibona kahle emarket mina busy. Emarket, emarket, emarket. Hayibo, ngimoshele ama customer. Mina kwamele bangibuka sisemusha. Ngidakufumba ngebama mbali. Ungabona ngifumbe. Ngidakufumba ngebama Temo. Mina le ungangibona ngihamba la khaya. Ngidakushaya. Ngayangqina. Utangilimala. Ngoba imali obolithatha. Ngcono kusuke kuwe mana sengiyobita uyihlo manje. Qaphatana lo. Mabhesi benake emamakethe akhe kuhlala yami. Qaphatha ngibhokisi. Anybody home? Hey, Mom. Kunjani sesi? Konakalani mntwana? Kunenjani bona labana grumpy namhla konakaleni? Yini le? Bathi simakade sengethembe wena Jesu wami. Ngiside moya longcwele. Ngiside wena uNkulunkulu wabonkulunkulu. Ushide wena Jesu wami ukuthi ngikubide ngato tonke tikhatsi. Nganamuhla ke ngingenelela. Nayimphi naye lesengiyilwa nebantu bami. Hayi ukuthi bengibenyanya Jehova uyathi uthi ngesaba kwani ngibathanda kwani labantu bami. Bengafisi ukuthi babone le mfuleni na Jehova wami. Yes, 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 yes. Sapho man. Sapho, sapho. Oh, good boy. Awusangitsheli. Impencane le mfana ngesingisi kuthiwa we are living the life. Khuleka boy, khuleka boy. Umuntu dog. Yes boy. Manje kabona boyzini kusengathi awukho right kusena. Eish dog yami. Lesinza litshe mfethu. Oh, Lesinza litshe. hayi akunawusinza ngikona manje Dog. mfethu. Ngikudlelo la yini dog. Ngingapha esipani dog ngiyakuzulu. Danga amasenti. Sokara amanye amajita fake all black. All black mbinja afika kuthatha kwasala. Afika thatha ikari lapha. Athathe imoto kanjani ke mfethu awuchazi. Ngathi mfethu usayithatha ngalelithini kanjani kanjani mfethu wami ngivele ngaphelelwa bhuti. Vele Hayi. ngaphelelwa. Hayi lalela ke sigebengu sami. Uyakutshela ngafuna kuphethe usuffocation kwento kanjani. Yonke into ivele isuffocate one time. Khuleka sigebengu. Nawuphethe mina isigebengu imoto siyayithola khuleka. Eish, msafumane ngikele kula ngabamba ngale number plate phela msatha khena ngishaya isipani ngisuke ngishaya isipani. Sigebengu khuleka into letincane into thina sichamuka khashana ayitsheni indabuko mos. Usho nje Khuleka sigebengu sami. okay ke msafumane asengishiye konke kuwe msafumane. Imoto yakho siyayithola. Otherwise sigebengu sharp. Awu mfethu mfethu shayela shayela mfethu. Sawuwalk mfethu. Yebo, ukuthi sigebengu sigebengu. Eh mfethu abantwana abala round mfethu abathi bakhina kwani boy. Ah mfethu musolo ngagcina ungakhona lokusuka Oh khuleka phela ujakela ukuthi iminyaka embili ayiyemuva. Bangitshani wena. Oh ibathamba clockwise direction mfethu. Mfethu lalela phela namala ngakhona le line lengifuna ukuthi sisebenze. Yes mfethu. Yes. Awusi deep Safo. deep Safo man. deeper in the deep. Safo. Esigebengu ngathi manje kusele ngokukhumbulile njama. Abasho Manje nawe dog. uyafika la ucela tinki esigebengu mina ngifuna tinkinga. Yabona nje lokhu lokhu akusinkinga lokhu yakhe. Lokhu tinto letincane lokhu yathi ukuthi thina nawo nasithiwa sesidila. Safo mbinju yakena ngibanjwe isipani. Ah boy. Isipani mbinju sengibambile. Boy boy mfana. Khuleka boy yami. Boy. Na uphethe mina uphethe yonke into. Abahle. Yepiwe. Siya. Piwe na siya. Ma, Buyanda abantu bami buyanda. Awungambalekela namhlanje manje mntana kanye kanye nami. Siya sawahlala kanjona ngabe nilitephi. Ngakusibitelani ukuthi une-TB kanyana? Shidi yami. Nithatha ukuthi une-TB. Imaki kani kubhale tipowela. Asinyalo Noma sivile ngabe ukuthi sivile ukuthi une-cancer. Ufuna ukushela ukuthi une-TB nyalo. Noma ngabe nginayo abantu bami i-TB indlela lekufanele ningitreat ngayo le. Hayi ma okay. Bekumele senze njani? Kumele senze njani vele? Uma ngithathe lo mbiko wami lo la bengubeke khona. Bubeke. Ndalo ngithathe khona ngithathe kuphi ne? Sukhonze pause. Botshiwa yini phela? Na asawubuti. Ukhuluma nami kanjani mntwana? Bita amaphoyisa ke manje phela. Sibo. Angalibiteli lokho bamba bami ngiya-understanda ukuthi ngibhadeleni. Ngibitele ukuthi akutoxolisa boswanini. Ngiyaxolisa bamba bami. Okay, pause. Anyways, bengakanibiteli lokuthi sitawucabana labantu abami. Ngiya-understanda bomabhebe ukuthi nigwadelene. Ngiva ngathi ngiyanenyanya kumbe angitshelanga ngani nangibuya nawo lama results esibhedlela. Understandeni bantu bami niyathi ukuthi ngithanda kangakanani nobabili. Nginani kuphela kulomhlaba. Na uNkulunkulu wami. Abantu bami Jesu. Bengathi ukuthi nginitshele ngithini ngiyavuma ngonile bamba bami ningicolele. Inayo yona le cancer. Yelibele noko akusiyo lenye lekumbe lena lematima. Nayo bayitholile but besengakabi ezingeni lelisetulu. Niva. Uyeva Piwe? Uve indlebe yinye mama. Lelenye ibanjwa yini sisi ukuthi ngeva? Ngiyamangala nje ukuthi inkosi yami bongahlala lesikhathi lesingaka ungasitsheli. Besitawuthola nini? Bengisalungiselela ukuthi ngitanitshela njani sisi. Zamba understand my situation. Cabanga nje nyalo ukuthi ngibuhlungwane ukuthi senimine nginakuze. Ngine-cancer yelibele, nginamdlavuza welibele. Siyeva mama. Ngiyangicolela ni bantu bami. Yona si. Yebo mama. Mama ngizotawuzama nkosi yami but nje nyalo ngiyakuxolela kancane kubo. Shuthi kunawe kumele ungendele indlu lemnanzi makwami ukuze ngiyakuxolela. Yini mfana wami lofuna ngikwenzele yona? Ufuna imoto. Imoto. Uzaphunza utayithini imoto wena? Ngiyadlala mama. Wona sisi kungicolela kangakanani ngoba phela sengimvile bhuti wakho ungicolela kancane. Naloku asa-ex aloku asathi sofuna imoto ungathi uthi ngitayindali imoto emncane kangaka. Wena-ke sisi. Mina make ngiyakuxolela. Sengukuthi nje bengimangele mina. But nje hayi ngoba sewuchazile nje. Asithi kungcono. Ngiyabonga bamba bamba uyani ke mbuyani. Uyani ngibona ngaba yinto. Ngithanda vele. Ngithanda kakhulu mina nkosi yami baba. Ngibuswana bami hawu mina tindoda zami nkosi yami. Ngiyabonga ke buswana. Kusasa siyafika mama. Ngifuna kuyaphi nini? Ngithathe nje sihamba. Sifuna kuya Nigeria. Ngiyofuna Nigeria kuthini? Uthini phiwe Nigeria? Usibuta ini baye ngoba kusasa sesikolweni phela. Hayi. Oh, okay, sengikhohliwe. Phela nje sengijabule kakhulu bantu bami. Niyanti ukuthi ngiva buhlungwane ngale mfundo enehu sesikhulumile ngako. Ha sekwenzile. Hayi. Ngiyabonga bantwana. Aningiphele ijuice eboneni niyathi sengomile. Awandele bafana. Okay. Kulo muhlaba lesiphila kuwo simo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba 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 kulona umhlaba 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 kulona umhlaba umhlaba umhlaba.